Yabona lesi sigubhu uvala sibizwa ngokuthi isigubhu sasemandulo noma kuthiwa isigubhu sabadala noma kuthiwe samakhehla, kodwa besingasibi kakhulu ekuqaleni ngoba iy'gubhu nje zonke bey'ngezimbi ekuqaleni ngoba bekungasetshenziswa amafutha ey'lwane, bekusetshenziswa amafutha ey'hlahla. So yikho-ke ekugcineni seyishintshelana nje kangaka ngoba phela isilwane yinto eguquguqukayo ecishe ilinkwe nomphefumulo womuntu, kanti iy'hlahla ayifani nabantu kodwa ziyimvelo ziyadingana nabantu. Zinjalo nje bey'ngakhulumi. Okubuhlungu nakho konke ngalesi sigubhu esikhulumayo ukuthi hhayi angifuni ukuqamba amanga, akupheli kahle, akupheli kahle, like it or not, akupheli kahle. Siphinde sinibingelele babukeli beKamavi TV with Prince Bheki umndeni kaZulu. Sicela ungakhohlwa ukusubscribe, ukushare, ulike. Namuhla-ke ngithole i-challenge for so many times kuthiwa ngikhulume ngesigubhu ukuthi ngazi ngesigubhu. Ngizokhuluma-ke lana ngesigubhu lesi esiwungqo esisebenzayo ngoba iningi ley'gubhu ayisebenzi. Ngebhadi-ke asisenaso-ke iy'gubhu ey'sebenzayo these days. Please take note, anginasigubhu, angikhandi isigubhu futhi ngizokuchazela nje ukuvula amehlo ngoba phela uma uthatha ukubheka lento yesigubhu sekwaba yiyona mqondo wokuthi kuskemwa abantu. Uma ufuna ukwazi ukuthi kuskenywa kanjani, ubofuna isigubhu uzomthola-ke umuntu ozoskena, ozokuskena. La ngizokhuluma ngohlobo lwesigubhu lesi okuthiwa esabadala noma okuthiwa esamakhehla. Lesi sigubhu isona esikhulumayo, isona esikutshelayo yonke into ekufuna ukuyenza. Angichazi ukuthi senziwa kanjani, angichazi imfihlo yokuthi senziwa kanjani, maybe one day ngiyoyichaza. Ngizochaza ukuthi sikutshela kanjani izinto. Yabo lesi sigubhu lesi isona esikudirectayo, yikho la uhamba khona, isona esisuke sihamba phambili siyakulwela, sikwenze akekho umuntu okwazi ukumelana nawe, ayikho into ekwazi ukukuvimba wena. Awusidayiseli-ke abanye abantu lesi sigubhu ngoba usukunaso uma usuqamba amanga ukuthi wenzela nabanye abantu iy'gubhu, cha, suke sinikwe wena ukuthi sisebenzele wena uma usuyigoqela-ke abantu ngoba wena awusikhandi, usikhandele. Yabona-ke lesi sigubhu ayikho into ophikiswa kuyona futhi awuvinjwa yilutho, azivezwa, awusivezeli muntu futhi umuntu onaso akaxoxeli muntu. Yikho nje nami ngoba ngixoxa ngoba anginaso nje, anginaso. Lesi sigubhu-ke kusuke kufaka umuntu phakathi, umuntu, hhayi phela ukuthi mhlambe ukuthi kuthathwa umuntu enjani, umoya wakhe noma isakhiwo sakhe umuntu, i-image yakhe ikhona futhi ngaphakathi. Kuyahamba-ke, akufuneke-ke silokhu sibonwe abanye abantu, kufuneka sihlale sibhekene nawe nje kuphela, wena kuphela lo umuntu uphethwe umkhuhlane kuyashisa bakithi la esingakhona. Kazi kunjani wena lapho ungakhona? Yabona-ke lesi sigubhu kunento ekudirectayo, into esihlupha ngayo siyafukuzisana, asimfuni umuntu oyivila, kufuneka kube i-hard worker futhi asifuni ulale, especially uma kusebusuku. Mhlawumbe senike nababona-ke abantu abangaphuthi iquthu begijima ubusuku bonke nemini yakhona, kodwa-ke emini uyazama ukulala la kugcwele khona abantu abaningi, kodwa akufuneki ube ne-private place yokulala, ikakhulukazi ebusuku nje. Phela uma uthatha isigubhu usuke usuyifakile ekhenini, ukuceba khona kuyenzeka, ucebe uma uthole uqondile noma singasenawo, kodwa lesi nje uma uthathe sona ngoba siyisithwalo, kahle kahle into yesithwalo usuke usuyifakile otakwini, kodwa kusuke ungene wazi ngoba phela uwena usuke uyikhethele, usuke ungakhethelanga. Ngoba futhi ngeke ukwazi ukuxoxela abantu lolu sizo usuke ubhekene nalo. Siyakudirecta-ke, sikudirecte and uma sigayida lento le akufanele uphikisane nayo, kodwa uma isanda kufika ayikhuluma yenzi lutho ngoba ungena nawo laphana, uyikhandela indlu yayo leya nto leya. Uma uyikhandela indlu yayo, uma usuyibeka uthengele nombhede ney'ngubo yonke into, uma ususithatha usibeke khona lapha, angingeni muntu, ungena wena kuphela, ufike ukhulume naso ukuthi ufunani, ngisho ngathi ufuna amadolo uzowathola. Yonke into nje uyifunayo, noma uye emhlanganweni kuthiwa kuzobekwa ikhansela, ufuna ukuba ikhansela, bazosuka bethi akube wena ikhansela.
sihambe phela kube khona la esilekha khona phela ngeke ukuthi ufuna ukuba umongameli kanti lento kubuye kusebenzise ukhetho ukuvota yabo kodwa nje sona siyakunqobela ngifuna ukusho kanjalo ngoba phela abantu bayathanda ukubuza funny question bethi awupho yini ungavela uthi ufuna ukuba umongameli khona phela la imicibikisho kuhamba kufuneka ukuhlehle phela akuhlangene ngoba wena inhloso yakhe into ekuhlanganisa naso ukuceba nencebe kuphela kuhambe ufike lesikhathi uduya lapha endlini ufike ukhulume naso ukhulume sihlale phe kombhede nazi ingubo lezi wayithenga sihlale khona kumnandi nje yonke into ihamba kahle futhi akukhonto enobungozi kunesikhathi kuphela ongasikeje ukuthi ufuna ubusukhuluma naso lapha nokhulume naso kuhambe isikhathi ukuthi ngelinye ilanga kuthiwa isigubhu sabadala lesi noma kuthiwa isigubhu samakhehle kuhambe ukuthi ngelinye ilanga uthi uyangena lapha endlini ufice kukhona umuntu ohleli phe kombhede asikho-ke lesigubhu-ke namhlanje yabona-ke asikho-ke ngoba ngisho kuthiwa khona into engifuna ukudlula kuyo before ngichazele ngoba ngisho kuthiwa uthi uyinyanga uma ngabe uvuke ekuseni hamba uyokhuluma naso sikutshela ukuthi uma kufika abantu uzobatshela ukuthi nokuthi uzofika umuntu sikudirect awuhambi naso siyokhuluma lapha asikhuluma nawe kuphela ngoba kufuneka sibone umuntu uthi ngelinye ilanga ukuthi uma ungenela endlini ufice kuhlela umuntu lezi ingubo omthengele zona eyigqokile maye engayigqokile uthola ukuthi ugqoke ezinye mhlambe sezinesikhathi eside kakhulu ingasetshenziswa ilapho oqala khona inkathazo iqali yabona nje wafica sekuma angithi senizokhuluma naye live manje usezokutshela ukuthi yenza njani nikhandi ivume akukho ozokuphika akukho mayethi njengamanje ke uzokwenza kanje nalokho ozokwenza kuzothathwa uma wakho o umakoti wakho noma aniphikisana ngoba naphikisana izoqala kahle lo muntu uqale into eyenza angasheshi khonto engayishichazanga into eyenza angasheshi eyiveze lana ukuthi wena awulali ebusuku uhlezi ubhekile uwenza izinto lezo usuku uyicela ukuthi usenze uhamba imisakazo uhamba yonke into ngoba sekwaba nama social platform ube busy nje uyikhanda la iflobe lishayeka khona phela akekho umuntu ongalala lama uke walala ukuthonga sizofika ngephupho ke lo muntu ofakwe lapha esikuthi ngathi usephusheni ukucindezela ukuthonga ukuthi ungqeke kakhulu ifike xoxa na isibhemileke ngoba efike nje ephusheni isibhemileke sekukhulu kuyeza kuyanyelela hayi imali khona nomcebo khona yabo ngoba efike ephisheni nje khona ukukhulu kokuyeza uzothi ke emva kokuba kade umphupha lo muntu engayichazi ukuthi ubani ekutshele nje ukuthi ekhulume ngalendlela leyo sukumuzwa ngathi mayekhuluma nawe nevoice uyizwa ukuthi eyaloya muntu awumaza ngithi usuyambona musu uthi uyahamba ke mhlambe ke usuya lapha kule yandla uthi mawufika umbone mawuthi uyambona ushawa uvalo ngoba uye lo muntu obumbone ephusheni egqoke lezi ingubo ombekelezo isigubha sisekho manje usukhuluma naye ngqo awukwazi ukushintsha ukuthi hayi mina ngifuna ukusikhuluma ongcone ephusheni angithi uphulile phela umbandela wena walala uhlala uqhomolozile akho mali yokuthi uthwale ngesigubhu sisithwalo lesi ukuthi uthwale ngesigubhu musu yakhululeka njengabo bonke abantu cha awukhululeki wena manje kusekhuluma nawe utshela izinto ngqo mayethi ufuna indlebe yomuntu lo muntu eqhubeka ephile ufuna indlebe noma umbulale kodwa uyisike ephile awukwazi kwenza lutho mayethi ufuna uqhumisa umuntu iso noma usungambulali noma umshiye ephile ethi uzokuvikela phela ukuthi ungaboshwa awukwazi kwenza lutho ilapho ke enixabana khona kuze kufike kugcine nawe la sekukhona usuthola ukuthi ayi awusakhoni mhlambe nefamily siphelile sekungenisa abona ugcina ungasakhoni emva kwalapho ke maye ngabe usungayenza into ngoba uyeyisa phela wenza into umbone eshintsha indlu ubona umuntu usethenga indlu enkulu esentini useyithenge kozinga estate useyithenge komhlanga useyithenge edrobheni iflat imoto eyibizayo eyifanayo yabo uphile leyo mpilo sifuna unkosikazi sebebabili sebebathathu sebebani abanye bafuna bathathe kanye nawe ugcina usudinwa manje uthi ayi ngeke yabona ke mase
sekufike la ningasaboni ngasolinye khona, you know, guess what, uzoqale ekubukise ngabantu. Angithi kade ekubukisa ngabantu ngomcebo, uzokubukisa ngabantu ngokuhlupheka, uphenduke umphuphe into engaziwa ngathi uphazamiseke nasekhanda. Kuya ngokuthi u-strong kanjani. Khona amadoda othola ukuthi a-strong, ayakwazi ukuqinisela, egcine secashe engaziwi ukuthi ashonaphi ngoba isimo asisesihle. Nale mizo kade uyithenga cash le idliwe, yonke into ehambisana naye iphele nya, ubone umhlaba wonke ukuthi akusekho lutho kuphela, ungabi nalutho nje. Mase suka-ke emva kwalapho engathi ukuphazamisa ikhanda, usaqhubeka usakutshela izinto, awutshelwanga njalo laphana ngathi ufika lapha uyoyilanda lento, akwazi uxoxelwe ngalutho. Ekunika i-guidance, ekuthathe ehambe nawe, seyakucontrola manje wenza into ayithandayo, uyohlala ngasosebeni lomfula, ungaziwa ukuthi washonaphi, noma la ekhaya kuthiwa ushonile ungcwatshwe kanti hhayi uthwebulekile. Uyohlala esebeni lomfula, kufike leziya y'lwane leziyana zikuthathe zikuse lapho okwathi uyothwala khona. Uma ufika khona nawe uthathwe nawe ufake esigujini, nawe uhambe uyosebenzela abanye njengoba nawe wawuthola umuntu ongamazi okusebenzelayo. Of which means-ke bengifuna ukuthi abantu bexwayeke ukuthi into esenkulu ukuthi abantu bexwaye uma uthi uyothwala ungafuni ukuhlohla umngani wakho, futhi akuhlohlwana, futhi awuxoxeli abantu uma ngabe uyothwala. Uma uyothwala fune wazi ukuthi uzobhekana nanoma yini. Ngisho ngathiwa ngena endlini evutha umlilo, ngena endlini phakathi bebasa umlilo, awuze ukusho, ungasho ukuthi wena manje mase ngisho ufuna ungene. Ngisho ngathiwa gwinywa inyoka, igwinye izobe ikuphalaze, fake ikhanda phakathi, uma ingakuphalazanga ayikuphalazanga phela futhi akuphumelelanga. Ngokuzayo-ke ngifuna ukuxoxa ngebhemba nemamba muntu, le nyoka le obhekana nayo laphana emanzini kulamazwe angaphandle, le eyingwenya ngezansi kodwa iyikhanda lomuntu njengawe, futhi uma uye khona ivele ifane nomuntu omazi nje, ongamsabi futhi. Uma uya kuleyo nyoka-ke ngizokuchazela ukuthi kwenzakalani, kuyenzeka ungaboni. Siyabonga. Please don't forget to subscribe, share, like and comment. Thank you.